Luke chapter 7 ngokukaLuka isahluko sesikhombisa. Kwathi eseqede onke amazwi akhe ezindlebeni zabantu, wangena eKapenawume. Inceku yenduna yekhulu ethile ethandekayo kuyo yayigula, isizakufa. Isizwile ngoJesu yathuma amalunga abaJuda kuye, imcela ukuba aze ayisindise inceku yayo. Esefikile kuJesu amncenga kakhulu, ethi, "Ifanele ukuba uyenzele lokho, ngokuba ithanda isizwe sakithi, yiyo esakhele isinagoge." UJesu wayesehamba nayo, kepha engasekude nendlu. Induna yekhulu yathumela kuye abahlobo, bathi kuye, "Nkosi, ungazihluphi, ngokuba angifanelwe ukuba ungene phansi kophahla lwami. Ngakho angizibonanga ukuthi ngifanelwe ukuza kuwe, kepha yisho izwi, khona inceku yami iyakusinda. Ngokuba nami ngingumuntu ophansi kwamakhosi, nginamabutho phansi kwami. Ngithi kwelinye hamba lihambe, nakwelinye woza lize. Sencwekweni yami yenza lokho ikwenze." UJesu ekuzwa lokho wamangala ngayo, waphenduka, wathi esixukwini esimlandelayo, "Ngithi kini, angizange ngifumane ukukholwa okungaka nakwa-Israyeli." Ababethunyiwe sebebuyela ekhaya bafumana inceku isindile. Kwathi ngangomuso waya emzini othilwe iNayini, wahamba naye, abafundi bakhe nesixuku esikhulu. Esesondela esangweni lomuzi, bheka, kwaphunyiswa ofile, indodana eyodwa kanina, yena engumfelokazi, nabantu abaningi bomuzi babenaye. Yathi inkosi isimbona, yamhawukela, yathi kuye, "Ungakhali." Yasondela, yathinta uhlaka abaluthweleyo besebema, yayisithi, "Nsizwa, ngithi kuwe, vuka." Ofileyo wavuka, waqala ukukhuluma, yamnika unina. Bafikelwa ngokwesaba bonke, bamdumisa uNkulunkulu, bathi, "Kuvele umprofethi omkhulu phakathi kwethu, nokuthi uNkulunkulu uhambele abantu bakhe." Kwaphumela lelizwi ngaye kulo lonke iJudiya nakulo lonke langakhona. Abafundi bakaJohane bambikela ngazo zonke lezo zinto. UJohane wayesebiza ababili abafundi bakhe, wabathumela eNkosini, wathi, "Wena unguye ozayo, noma sobheka omunye na?" Amadodana esefike kuyo athi, "UJohane uMbhaphathizi usithumele kuwe ethi, wena unguye ozayo, noma sobheka omunye na?" Ngalowo mzuzu yayiphulukisa abaningi ezifweni nasebuhlungwini nakomoya ababi, nezimpumputhe eziningi yazipha ukubona. Yaphendula yathi kuwo, "Hambani nimlandise uJohane lokho enikubonile nenukuzwile, ukuthi izimpumputhe ziyabona, izinyonga ziyahamba, abanochoko bayahlanjululwa, izithulu ziyezwa, abafileyo bayavuswa, abampofu bayashunyayezwa ivangeli. Ubusisiwe engayikukhubeka ngami." Sezimukile izithunywa zikaJohane, yaqala ukukhulunywa ezigqokweni ngoJohane, ithi, "Naphuma naya ehlane ukuyobonani na? Umhlanga ontengantengiswa ngumoya na? Kanti naphuma ukuyobonani na? Umuntu owembethe izingubo ezinothonotho na?
Bhekani, abembethe okukhazimulayo, betamasa besezindlini zamakhosi, kodwa naphuma ukuyobonani na? Umprofethi na? Yebo, ngithi kini odlula umprofethi, nguye okulotshwe ngaye ukuthi, bheka ngiyathuma isithunywa sami phambi kobuso bakho, esiyakulungisa indlela yakho phambi kwakho. Ngithi kini, kwabazelwe ngabesifazane akakho omkhulu kunoJohane, kepha omncane embusweni kaNkulunkulu mkhulu kunaye. Abantu bonke, yebo, nabathelisi sebezwile bamvuma uNkulunkulu, babhapathiswa ngombhaphathiso kaJohane. Kepha abaFarisi nezazimthetho balenza ize icebo likaNkulunkulu maqondana nabo bengabhapathiswanga nguye. Pho-ke abantu balesi sizukulwane ngiyakubafanisa nani na? Bafana nani na? Bafana nabantwana abahlezi esigcawini bememeza bethi, sinibethele imitshingo, anisinanga, salilisela, anikhalanga. Ngokuba uJohane uMbhapatisi ufikile engadli sinkwa, engaphuzi wayini, nithi-ke unedimoni. Ifikile indodana yomuntu, idla iphuza, senithi bheka umuntu oyisiminzi nesiphuzi, umhlobo wabathelisi nezoni. Kodwa ukuhlakanipha kuvunyiwe ngabantwana bakho bonke. Omunye wabaFarisi wamema ukuba adle naye. Esengene endlini yomFarisi wahlala ekudleni. Bheka kwakukhona emzini owesifazane oyisoni. Wathi esazi ukuthi uhlezi ekudleni endlini yomFarisi, weza nomfuma wamafutha. Ema emuva ngasezinyaweni zakhe ekhala. Waqala ukumatisa izinyawo zakhe ngezinyembezi, wazesula ngezinwele zekhanda lakhe. Wazanga izinyawo zakhe, wazigcoba ngamafutha. Kuthe umFarisi obemmemile ebona, wazindla wathi, uma lo ebengumprofethi, nga emazi lo wesifazane omphathayo ukuba ungubani, nokuba unjani, ngokuba uyisoni. UJesu waphendula wathi kuye, Simoni, kukhona engifuna ukukhuluma nawe. Wathi, khuluma-ke mfundisi. Kwakukhona abantu ababili abanamacala kumtshelekisi othile. Icala lomunye lalingodenariyu, abangama500, elomunye 50. Bengenanto yokukhokha, wabayekela bobabili. Ngumuphi kubo konje oyakumthanda kakhulu na? USimoni waphendula wathi, ngithi yilowo amyekela okukhulu. Thi kuye, unqume kahle. Ephendukela kowesifazane wathi kuSimoni, uyambona lo owesifazane na? Ngingene endlini yakho, awunginikanga amanzi ezinyawo, kepha yena uzimatisile izinyawo zami ngezinyembezi, wazesula ngezinwele zakhe. Awunganganga, kepha lo, yilokhu ngingenile, akayekanga ukwanga izinyawo zami. Ikhanda lami awuligcobanga ngamafutha, kepha lo, uzigcobile izinyawo zami ngamafutha. Ngenxa yalokho ngithi kuwe, izono zakhe eziningi zithethelelwe ngokuba uthandile kakhulu. Kepha othethelelwa okuncane uthanda kancane.
Wayesethi kuye, "Zithethelelwe izono zakho." Ababehlezi naye ekudleni baqala ukusho phakathi kwabo ukuthi, "Ngubani lo othethelela izono na?" Kepha wathi kowesifazane, "Ukukholwa kwakho kukusindisile. Hamba, ube nokuthula."